Tom Hey, awukwazi ukubiza indoda wesisi, ngizocela ningihambele kwami nalama camera akho. Cela ningihambele kwami namakhamera. Solo Mshengu. Usacela ungithathela amakamera akho lawo ungifikele nawo la ungihambele. Njengamanje umama uyangichaza njengamanje abantu Black Label lapha iyaqhaqhazela kumanje ubhizi uyi Black Label. Iyaqhaqhazela kumanje lapha mama uyangichaza ubhizi uzongilethela amakamera la kwami. Ngicela ukubingelela umbukeli we-Black Life TV. Ngikwamukela uhlelo lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo-ke this time ngibize ubaba naye waseyafuna ukuthi khona udaba afuna ukuthi silibeke alibeke ethebeni. Ngase ngithi hayi no worries baba, vele uhlale phezu kwalo. Ngokhulu ukuthobeka ngizothatha leli thuba ngimbingelele ngimamukele ohlelweni. Sawubona njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela nje ubingelele umbukeli we-Black Life. Uzobingelela nje bese uyasho ukuthi ubaba ubaba. Sanibonani babukeli be-Black Live. Yes. Mina isibongo washabalala. Ngisuka le ku-High Flats, ngoHlukuzi. Siyabonga. Ngikaniwe la unkosikazi wami omuhle, uMamthalana. Siganene impela sineminyaka eminti. Siganene ewu4. Umngami ngathi ngigana, hayi unkosikazi impela, namanje sengunkosikazi. Oh, okay. Unkosikazi nje inkinga manje iqale kuleminyaka emibili edlule. Siyanothisa abantu unkosikazi mengibuye emsebenzini. Mngami ngada usewedwa manje. Eqaleni unkosikazi ubengaphuzi. Oh, okay. Ubengaphuzi umama. Hayi umama nje wekhaya njengabonke omama. Yebo. Umama ukwenza wonke imisebenzi yasekhaya. Ngisho inkonzo yasekamereni nje yenzeka ngendlela. Oh, okay. Yebo konke nje okwasekhaya ikhaya lifudumele. Hallelujah. Inkinga iqale kuleminyaka emibili edlule. Angazi noma inkinga mhlawumbe ushomene nabangani abasha. Ngoba phela la elokishini kunabangani ababi nabahle. Yeah, uyayichuzela yebo uyayikhethela. Inkinga iqala lana ke dadewethu. Uma ngibuye emsebenzini ngiyafica umama manje athi mina ngi-offer ngama weekend. Okay. Phana insuku ngisemsebenzini ngibuya ntambama. Ngiyamfica umama la hayi. Lo qala ngithi hayi mhlambe ukhona umngane wakho bomvakashile ngiyafanekisa. Ngifica umama hayi unswanzwa yini nawo mama yini hayi akhulume kahle kumama. Hayi ngithi athi ngimeke aphumula la ngoba uhambe ngifike mina esephekile sewenze wonke umsebenzi wasendlini. Ngakusasa ekseni singabuza umama sengiqedile ukubhava singilungile kumsebenzi lawo mama izolo ubujabule kakhulu angisho ukuthi bephuzile namza ngihloniphisele lo ngxenye. Oh usho kini. Ngisho kini. What a good man. Mama izolo ngathi ubujabule kakhulu. Athi hayi ngithatha umngane wami ke uthi ufike lo mngane wakhe. Oh evashile. Hayi bathi ukushaya phela ezibandayo. Umngane wakhe lo uyashaya. Okay. Hayi mama phela lo mngane wakho kodwa phela angakufaka esilingweni. Yeah. Ngoba lento le iyagqilaza igazi. Yeah. Nemizi iyayidunga. Oh yeah. Njengomama ohloniphekile ngasekhaya omakhena bazokuxwa ukuthi hawo nonkosikazi wakho yini dimonelile manje selihlasela. Yeah, ngiyakuzwa. Ngihambe kuseni ngempela ngemsebenzini. Ngibuye ngolwesibili ntambama. Umama hayi ngiyafika la ekhaya kukhiyiwe. Ngibuzo komakhelwane bathi hawu uye ngapha koMajuzi uMajuzi. UkaMajuzi manje umngami siqala ukuhlala endaweni zamathaveni manje. Oh ithaveni ngamaJozi. Ishu. Hawu. Kodwa nginothise ke la endlini. Ukwenzile wasendlini wapheka yebo ushuthi upheke waqeda wase ehla. Okay, ake ngithi nje Mshengu. Yeah. Into extresa kakhulu ngomama useyaphuza. Useyaphuza mama. And useyaqinisa kulolu phuzo lakhe. Oh my goodness. Okay. Useqinisile uphuzo lakhe. Kodwa imisebenzi yasekhaya usayenza njengoba uyayenza yena. Uyaqinile ukuthi ushiye konke ukuqondile endlini. Yebo. Ngoba nokupheka abantu hayi ngifika ukudla yonke into akunese futhi akunikeze. Yeah.
Usho ukuthi nishade vele senikhulile naye mama ukhulile. Sibadala. Umnandi ukuthatha noma washada before noma nje wadecide ukuthi manje. Hayi ngathi ukulinda ngoba phela Ushadile umshado noma ulobolile? ngishade. Oh lokhu kwesintu. Nganiwe nje. Oh. Ganiwe. Inkinga lana ke sisi. Siyanothisa manje ukuthi phela mengibuya lapho kumajozi ngoba sengimlanda khona manje. Ubuya nje abe umuntu olala embedeni. Impilo yokuxhumana mina nomuntu osibambisene naye emshadweni ayisekho nje ngaphambili. Akusefani ngisho njalo. Ubaba yena uyacobhoza einkambini? Cha mina ugwayi kuphela engisebenzisayo. Usikilidi. So kuba nzima nawe ukuthi ube nonkosikazi empedeni okunukela utshwala. Yebo, inkinga iba lapho. Isifiso sakho ukuthi aye kutshwala. Noma anciphise sithi ngoba phela lo muntu uvele esiganeni esesibadala. Akithi umuntu unelungelo manje, sekunamalungelo. What if vele wayekade ephuza wena ungazi? Abantu besazane phela umendo bawo untshontsha webaba. Kodwa sithanda kabi ibongo zabantu ngaphandle kwami mina ngoba umlangeni Magasela. Yebo mama. Bese siya edekwa ke sabanye ukuthi banesifiso kodwa kujahiwe. Kodwa ke hayi mhlambe ke wangifihlela ngoba njengoba ngithi nje phela avele ngisadana siqale sathandana. Ekuthandaneni kwethu mina bengamazi uyahabula. Uyabona into engisho. Hayi bayifika. Ingidida lapho ke manje ukuthi leli demon liqhamukapi manje. Asimbizeni umama singapholisa amaseko ngoba neshow nesikhathi sayo limited yabo ukuze sikwazi ukulikhipha lonke udaba ngokuthi lekhona okusalayo sobe sesiqhubeka off cameras sibone ukuthi singanisiza kanjani. Agonyuluke naye simnikeze ithuba lokuthi simbone. But njobe usho ukuthi ngizokwazi mina ukumbona ke yabo umuntu oqale 2 years back utshwala nokade wayeqala kodwa wayemtshontsha noma mhlambe ke yebo phela abantu bayamtshontsha abantu besifazane mina sengibafundile ukuthi indaba zenza into yabanga kodwa hayi ukuthi basebengazona at all because abantu besifazane abantu ama character umuntu wesifazane if it's so complicated umfundo uzufa umuntu wesifazane umuntu in general wonke umuntu general uyashintsha uyakwazi ukuyifihla veze lokho abona ukuthi kuyadingeka ngaleso sikhathi uyayizwa leyo nto. Oh my god, can you help me to be like that? Mhlawumbe ngabade ngashada manje vele kuvele le yalokhuzane le kababa bavele babona lo ukuthi ayikhulele inkingi lapho. Bukele Black Life singasimosha isikhathi asondeze imama likababa siza ukuthi umama wasekhaya manje sekugijima nephesenti kangaka awu Nkosi yami azala la phefumula iphesenti uyabona nje elotsholiwe. Yebo walona inkobe engaka sihlebe ezintathu ngomthetho kodwa ke lika 4 ngizoyigodla zintathu wayikhipha. Oh hayi wamlobo lakhe vele ngomthetho nami ngezwe ukuthi afanele zibe ufungo komthetho. Lokho kwa 11 kuthiwa ifraud le kuthiwa sihlangane nendlala. Vele sekuyindlala esikhathi samanje. And education before yayingekho. So sekuthengwa nokuthi phela uyowandisa umuntu nesibongo. Phela kunjalo bazokhuluma indaba ukuthi phela manje simfundisile lo muntu. Njengoba simfundisa nje bona bafuna i-outcome. Babheke ongani. Baqinisile kodwa yabo. Injalo. Ngaphela mase ngishadele usuyokondla ngapha phela injalo. Hayi bazalwane azesenze kanje isiphume emshadweni uMagasela ngaze afinyelele azilanda umama Nkosi yami wathola ithuba lokuthi angene emzini wakhe asambeni. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am umlangeni uMagasela. Sibizwe-ke umshengu walichaza udaba lakho alibeke ithebeni washo ukuthi nje uganile ushadelwe unonkosikazi wakhe amthanda ibhadi shembandla Nkosi yami ngabantu besifazane abathandwa sabona wife. Yebo sabona sisi unjani? Ngiyaphila sisi unjani? Ngiyaphila sithanda. Ngicela ubingelele nje umbukeli we-Black Life TV and introduce yourself. Yebo sanibona ababukeli be-Black Life TV Fundiswa wakamthalane isibongo ngishadele kaMshengu so manje angazi ukuthi njoba ngila ukuthi kwenzakalani sengithuzwa lokubona nama camera so manje ngicela ukwazi ngithuswa aqayile njengamanje ukuthi kwakhona ama camera kwenze njani so manje sacela uchaze njengamanje ukuthi ubaba nama camera yini kwenze njani imake ifundiswa before sekubaba vele kuyenzeka uthandane nomuntu mhlambe ubheki yabo
Mhlawumbe yabo nje ngimbiza uKing yabo ngithi hey King bese ngishadile kufanele ngithi baba as it really compulsory. No, Mshengo, ngibiza ngomshengo. Oh, kodwa ngixoxela abantu usubaba. Ngibiza ngomshengo. Ukuhlonipha. Ngibiza ngomshengo. Kodwa ngimiza ngomshengo mina endlini ngisibaba endlini. Maze ngumshengo. Kufanele baba wasekhaya, baba wasekhaya. Njengoba nathi umama wasekhaya. Baba wasekhaya. Ngiyafa la. Alabo sand. Oh my God. Anyways, mama akazi sizokwenzani. Cela uphinde uchaze Mshengo ukuthi kahle kahle waye usibhalela Black Life TV. Uchaze yonke into ungichazela yona mina indlela uzize ungamprotect because sifuna ukuthi sisize la. So when you hold yourself back ukhumbule ukuthi khona ngekaza kucaciseleke kuyena enathi ngisikwazi ukumsiza kukhona okubambile. Vele umchazele kusiphi indlela. Cha mama kwami. Sobabili somndeni ofudumele. Sinomuzi ofudumele. Bekuhamba mnandi. Thando sami. Yonke le minyaka. Inkinga kubile iminyaka le emibili edlule. Waqala ba noshintsho emzini wethu. Manje ingakho ngibize ama camera lawo washo. Senginenkinga manje umuzi wami awusahambi kahle. Senginento eziningi engaziboni. Ngihlala phezulu kwendaba. Wathi uqala ukuphuza la ngifica la kuMsomluko ngisemsebenzini. Wathi uvashela umngane wakho nathi ukuthenga phela eBandana. Ngakabi nankinga lapho sendo sami. Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Ngaba right sendo sami hayi. Kodwa ngosuku lwesibili njalo. Ngibuya ukhonjwa kamajuzi. Khona ngala ijuzi. Usuhlala manje eMthaveni sendo sami. Awu ingikhathaze ngihambe ngikulanda khona. Ngikulande kusekhaya. Yebo imisebenzi yasekhaya uyayenza ngiyazi. Ngiyakuzwa. Awukho ngishoda ngakho. Ngiyakuzwa. Konke nje so far so good. Bekhamba kahle. You know. Manje inkinga ikuphi nje kamanje? Inkinga la ile kuphuzeni ke manje kulandelana. Ngisho mengekho mina emsebenzini. Usaluke amajozi njalo. Inkinga ingakho nje sinasami ngeke. Ngoba phela manje mina wena wedwa empilweni yami. Isithemba ngisifuni. Khona abanye athi umuntu umekubheda lapha athi hayi Alando umoya uyangizwa sisi mina ngifuna ukuthatha leyo trend ngoba isikhathi esiningi iyabaqala nabayiqalile lo nkambo leyo. Mamthalana uthini ukuphawula kwakho sekhulume kakhulu. Sami ngisacela bandla ungamphuli ulimi. Namba kanje ukuqala. Ngicasela ukuthi namba 1 ungilethela ama camera. Okay. Ngihlala naye lo muntu la, ngishade naye. Waye mangabe unenkinga nami engaqalanga wakhuluma nami ukuthi aqhamuke la kwama sengizongilethela ama camera. Ngoba phela nangu ngikhona ngila. Ayikho into engamenzele yona. Ngingambuza manje. Awulali ungadlili? Angilali ngadlili. Ulali ungadlili? Angilali ngadlili. Awashela? Ngiyawashela. Awugqoki? Awunjani? Yini ushoda ngayo nje mhlawumbe engathi mhlawumbe ngiyalekha kuyona ekuthenini. Langa kunelisi khona ikuphi? Ngizwe phela mngami. Inkinga yami ile impilo osuyiqalile manje. Uyangizwa impilo. Hayi nasuke ngeke uyahamba naye uyasho ukuthi wena uyasho cha kaphuzu uyahamba ayohlala lapha station ahlala ilombo usuku lonke ngomazi noma usuke yokwenzani la kuthiwa ngiyabhejwa khona hamba usuku lonke la kubhejwa khona lapha okazi super best noba la ufike uhlala amadoda ahlala agcwala athi impilo lapha usuku lokho ucathi ngenzani mina la lokhuzeni lapho usuke ehamba lapho usuke ehamba nini waqala ukuphuza usemsebenzini la ngoba emsebenzini usuka amajozi wayengekho ka Superbet. Yebo sandosana wese ngisaphuza nakamajozi sengiphuza kamama uyangichaza ngisazi bona manje angisaphuza kwamajozi ngisho ngathi manje ubuza amajozi ambo wayebuza amajozi bangigcina nini vele kumanje ngomile uyazi ukuthi ngiyabuhlaba uyazi ukuthi ngiyabuhlaba ungena emshadweni ungabuhlabi Jomi. Yebo hayi ngangimfihlela Yabona ke ngangimfihlela ngabuhlaba kodwa ngangimfihlela ngiyaphuza kancane ngangiphuza kancane manje usuphuza kakhulu. Hayi phela hayi ukuthi sengiphuza kakhulu ngiyaphuza nje like normal mengivashela abangani. It's normal for you to be drunk in ngalesi sikhathi. Akangitsheli ngani ngabe unenkinga nalokho
wayeze ngibizela amakhamera mangabe unenkinga nalokho akantsheni ngani nangu mina ngimkhona ngumfazi wakhe akantsheni ngani mina indaba uzongibizela amakhamera lokho ngicela uPhawula ngithathele sofike naye la ungihambele naye hayi khohlwa ngithathele sofike naye la ungihambele naye angisaphuza kwamajozi ngiphuza kwamama cabanga usuzeve wavele wahamba ama levels uphuza amama ngichaza uyabona manje kuyanda sozosilalela yabo lento athi anginikeza ubaba ithuba akhulume engamngeni mina cha ukuthi ngizwa ngicikela nje ukuthi phela senze ngifikela namakamera isikhathi efana sisebenze wena umngene emlomeni ubabe ekhulume okay ngiyaxolisa sisi ngiyaxolisa sisi yikho phela ngithi yikho ngithi sekuqala kuba namanenjana engawaqondi kahle nenhlonipho yalahleka since eqala ukuphuza wena ufaka ingqondo uzibonela nkosikazi wami hayi ukuthi asikhulume sobabili siyakhuluma sobabili ingakho manje ukuthi phela injobe ithungule ebandla ngiyakuzwa ngoba phela mingihlula mina ngizobeka isandla nawo lento nomkhwanazi la nosayitsheni bakhe uyibekile iGPV na neforum la orasta bawufika orasta nezagila zabo baqongqothe mina hayi ngiyakuzwa yabo into ngisho ingakho ngithi ke akube nomxazululo phana endawo khuluma uqede ngiyakuzwa nabaxazulule engibambekile ke ngithi abaqalule thina umndeni wethu ungazubhidlika isinto sami ngiyayibona into ngisho hayi ngiyakuzwa ngezwe isinto sami uza ke kodi okay baba sekhaya ngingasho ngithi okay yazi baba sekhaya khona ukuthi uyayenza into kodwa awunakile ukuthi usuwenza urongi wena unokuthi ungifikelela amakhamera bekufanele uqala uze kumina kuqala ukhulume nami sibonisane ubone ukuthi ngiyayeka noma ngiyaqhubeka yini nayo lona awukazi uzukhulume nami uphela nje futhi uyakhona nje ukukhumbula nje ngisho sigibele empedeni sikhuluma okay mamthalani ngicela unezithuba yebo sikhuluma iqiniso between me and you yebo sisi ekho umyeni wakho yebo sisi if mina ngikhuluma nomyeni wakho la ngiyabuye Yebo. right okay methi sike sikhulume uthi lithini uvo lami uthi ngike ngiphendule ngithini uthi ahlale enzeni ngoba nayo uyahlala eSuperbet vele uyahlala eSuperbet as if wena utshwala uqale eseSuperbet vele uyahlala eSuperbet kodwa uqale phela vele ngeke ahlale endlini me-off kufanele apasha umoya bona abantu isikhathi sami sithole nini ngoba umsobuluko wena Friday sakho usuke ngekho mekwemsebenzini sekuvaliwe la ungekho kamajozi nakamama uyangichaza sokwenzakalani kuyena hayi phela nami ngisuke ngiyiphuzela nami ngisuke ngiyiphuzela ayidingi rehab mhlawumbe mengangisiza ke rehab mhlawumbe ngiyeka ke ngiyasola mhlawumbe mengangisiza ke rehab uthoba nabantwana abawu4 kuyiqiniso lokho yebo uqinisile ingenza kho phela manje mfethu ufanele ikhule ithola umama uzobeka mama uyangichaza ubaba useSuperbet uyabona happen akuwona umuzi loyo akusasasa yena uzovusa ikhaya hayi ayikho inkinga uma ukuthi ubone ukuthi ifanele ngiye rehab akangise rehab ucela ukusiza thina mina ngangisiza she mani ngingajabulela lokho ucela ukusizela yena ngingajabulela ukuthi ngisize ngoba cha nami hayi ngoba mhlawumbe ukuthi mhlawumbe khona angishoda ngakho uyanginikeza imali yokudla uyanginika ngiyagrosa ngiyamphekela ngenza yonke into ayikho into engayenza endlini ngiyaklina ayikho into angathi ufica endlini ufike kumabheketwana endlini ngisho emzini uyangolwesine benginomsebenzi yebo ayikho into engayenzi ayikho into engayenzi ufaka iphini yebo usho mina lo ngikhushize yebo sigaya yimi lo yebo uphuza nithomi izulu bia savane ciders hayi ngiphuza iBlack Label yebo ayinto yakhe hayi ngoba ngifike lapha kamajuice la yisho ebeke phambi kwakhe nje hayi phela ngalesa sikhathi ngisaphuza kamajuice ngisaphuza kamajuice ngiphuza mama uyangichaza manje futhi ungalinge nje uzongibheka mama uyangichaza ngokuthi ngiyasho angichazeli wena ngichazela usisi ukuthi ngiphuza mama rehab manje ngiyasaya lapho Monday nje wena siyahamba na serehab ufuna ubuye nje sifuna unkosikazi abuye unkosikazi womshenge ephile ayisho sisi ngizobuye utshwala sesikhathi uzobuyeka phela uzobe ungekho uzoma uzushone lapho hayi mawukuthi uzongisiza ngalokho kayikho inkinga ke nawe ubuthanda utshwala angingasho nje kanjalo ngoba phela nami ngiyathanda ukuba umama wasekhaya nami ngibe umama uqotho endodeni yami finish nami ngiyathanda ukuba umama uqotho ngibe inkonzo yakamerweni injani baba ngiyaxolisa ukubuza umbuzo onjalo ku right inkonzo nasekamerweni hayi bandla mengaphuzile mephuzile uyahluleka hayi mephuzile nje uba umzimba nje yebo ngathi semochwari hayi kodwa awuzungitshele kodwa lokho cha phela sento sami usutshela abantu mina wazi phela manje inkinga awazi uzosho lokho kubo awuzusisi uzobonza uphuzile abantu indaba zami wena uyaxoxela abantu indaba zami
uyakhohlwa Singokela abantu indaba zami. uyakhohlwa Usho kahle ukuthi ngisuke ngiphuzile nje. Kusho wena ukuthi Yebo. ngisuke ngiphuzile. Siyakhuluma. Yini ongayenza ngiphuzile? Kusho wena ngisuke ngiphuzile. Yebo ngiyamazi. Go. Yebo. Uzobona wena uzela amakhamera la uzongihlambalaza ngitshela Uzobona ubani manje uzobona. uyena. Uzomenzani? Uzela namakhamera la uzongitshela Wani, ifisa ukwenza. uyabona unjani wena? Uyayibona unjani? Ngilesela amakhamera la uzongihlambalaza. Ibani mahloni. Amahlonani ngilesela amakhamera la uzongihlambalaza. Abasezini bazokubona kutshela lento Yebo. izongena ku-YouTube. Uyabukwa umhlaba wonke. Ubufuna kona lokho ngithi. Ufuna kona lokho uzongibonisa labantu. Isixazululo. Letha abantu la uzongibonisa labantu. Isixazululo. Letha abantu wena la uzongibonisa labantu. Okay. Ngibuka umhlaba wonke njengamanje la. Isimanga sakho. Kulungile. Mzile. Yeah. Umkakuhlekisa yezo. Yebo. Yabona into ekucela yona ngesikhathi engafiki ukuthi abantu besifazane bayontshontshumeni basuke ephuza. Ne isayini umuntu okade bayiphuzela. Vele kade ngaphuza. Nami ngiyayibona. Vele kade ngangiphuza. Kodwa bengakuzwa nje ngale minyaka nje. Phela kwafanele phela kodwa kwafanele into uzenjani. zaPrecrian. Bafaka kwenza njani? Bafaka kwenza njani vele ngangidlabani. Hayi so uyazi namhlanje ngathi songizela abantu. Uyamthusa mngani. Hayi phela hlonipha nawe yini manje? Usazobona lo. Uba ulo. Yena lo baba. Tom awukwazi ukubiza into. Wesisi ngizocela ningambelela kwami nalamakhamera akho. Ningihambele kwami namakhamera. Solo Mshengu. Usacela ungithathela amakhamera akho lawo ngifikele nawo la ungihambele. Njengamanje umama uyangichaza njengamanje abantu Black Label lapha iyaqhaqhazela kumanje ubhizi uyi-Black Label. Iyaqhaqhazela kumanje lapha mama uyangichaza ubhizi uzongilethela amakhamera la kwami. Rehab sikhokho. Cha phela kodwa hayi namhlanje ungeke phela sengizohamba ngomande yonginike ithuba ngiphuze ukugcina ke namhlanje ngomile kumanje Uphuzile kodwa kumanje. Manje njengoba ubhizi uzongilandela ukuthi ngizokhuluma yazi angithi nokuthi ubeke noma i-Black Label ki la mhlawumbe ngibe ngixoxa Khulume kahle ngizokuthengela. ngibe ngixoxa ke mhlawumbe ngixoxe Asenzeni ideal. ngiyajabula ngife okay Khuluma ke nomshengi uze rehab manje babuya i-cruise okulana. Yebo sisi Uyakuthanda umshengezo. Nami ngiyamthanda Hayi ungalibe ukhuluma naye lento lebuyenza la. Ngiyaxolisa sisi wami ngiyaxolisa sisi Yini le yenzayo lebupitshoza la. Mntama ngiyaxolisa mntama hayi ngiphinde mntama Nami ngiyakuthanda ngicela ukutholela usizo ukuthi uyangihlekisa. ngajabula sisi wami hayi yazi ngajabula kakhulu sisi wami Siyabonga. Ngoba yena kanjena ngempela ngokumazi kwami. Ufika be right uphinde kuthi qhwi aphinde kubheke. Uyabona manje ngicatshile yiwe lemkhuba kajwala. Ngizokutholela usizo sami. ngajabula Ngimthengele ke kakhulu mshongo namhlanje intilo uzohlala la endlini. Kulungile. Monday uyahamba uzobe uhleli wedwa nezingane. Kodwa I promise you maybe uzobe sengcono. Ngiyamthanda lo. ngajabula kakhulu Ngiyawuthanda lo mphefumulo. Bukele Black Life mina ngeke niyazi ukuthi la ikhaya sebenza isikhathi ngiyafisa ukunikeza ishow end ukudlula lokhu so unfortunate I can't. Isikhathi sezidliwe yinja mina Mlangeni Makasela ngiyanthanda umakoti kaMshengu siwenza show samthola usizo. UMshengu uzophinda buyele unkosikazi wakho uzokwazi ukumhlonipha ngoba inkambi kaFaro besifazane zibe zihlale ngaphezulu ngeke angikwazi mina ukuthi mina personal ngoMlangeni ngebe nonkosikazi ozongibiza angikhombe kanje Jesus ngalala ngibaliwe bafethu sengihembe. It's the Black Life TV.